Ohlelweni lakho oluhamba phambili iThunjana Production. Nganza kwethu mhlaba wonke jikelele iNingizimu Afrika yonke kumagumbi amane omhlaba. Kushayisa lutho ngishaya indesheni ngithi nje molo mhlobo wami. Sanibonane ke nganza kwethu olangeni lanamhlanje zili-15 enyakeni wezinkulungwane ezingama-2024 2024. Isikhathi 2 imizuzu nje 4 lishayile ihora lesi-8. Ebusuku abantu beyoyilahla kunina ingane zakwethu, beyoyilahla embhedeni. Abanye bayophupha kamnandi, abanye bayophupha kabi. Namhlanje ingane zakwethu ngithi ake ngene, igama lami uFezi Sivumelwano. NgowakwaZulu la endlini kwethu kwaMnteyihleke, esigodini saseMkhazana la ngiqhamuka khona ondini olumahlikihlekana. Kwesikajini omnyama ngebende. Sanibonani ingane zakwethu, ngiyathemba niphilile. Kwaze kwayintokozo ukuba kanye nani esikhathini sanamhlanje. Akukuningi ingane zakwethu, bengithi nje angizosika elijikayo ukuthi eyinsizweni zakithi lezi ezisakhula ukuthi weyinsizwa ake nehlise phela ophuzweni. Awu! Hey, ngendlela eseniphuza ngayo ingane zakwethu, ungazi ukuthi utshwala bufika ngani namhlanje. Ngiyafisa ingane zakwethu ukuba isizwe lesi sikaMthaniya sisilungise ngokuthi kulunge thina kuqala, thina amadoda, ngoba uNkulunkulu wadala indoda ukuba iyona eyawumela ikwabo. Usuke ungesiyo indoda uma ungakwazi ukumela ikwenu. Uzolimela kanjani ikwenu udla amanzi amponjwana uyisidakwa wehlulwa utshwala? Asiyikhulumeni lezo zinto engane zakwethu. Bengithi ngqampu nje ngizonikhuza bafowethu ukuthi ake nehliseni. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngosisi. Iyeke siyeza kubo. Ngikhuluma nani nina inhloko zemizi. Nadalwa uNkulunkulu ukuba nizakwakha amakhaya, nizawumela isizwe. Isizwe siyowubumbana sibe into eyodwa ngoba sinabavikeli, sinamadoda eqiniso. Indoda engenanhlebo, indoda ekhuluma iqiniso, ilimele nje iqiniso layo. Hayi amadoda lazi idakwa agcalwe ezitolo ekuseni ngo-6 senikhamisile lapha nezitolo zo my friend. Niyofuna ilophu niyofuna nezitifu laphana. Senigijima manje senahlala nako mama uyangichaza manje niphuza ikali neziqatha. Indodani leyo nizoyakha nini imizi yoyihlo? Yini ningavele neqa umngcele okungcono? Nibe ngoshiya umona da, Kulungile ngane zakwethu, bengithi angiphuze lokho nje. Ngiyaphuma manje ngiyahamba. Ngicela nisubscribe kuma videos ethu. iThunjana Production. Please subscribe, please subscribe and like. Peace and love. Asakheni imizi yobaba. Sakhe isizwe, sisibumbe sibe sinye. Amandla akumadoda.